Mr. Lieutenant Colonel Sireo, can you just put your rank on record? Ngikopa ngicela ubeke irank yakho ukuthi qosha. I'm a Lieutenant Colonel in the South African Police. Lieutenant Colonel esiphoyiseni saseMzansi. And where are you attached? Manje usebenzelaphi? I'm attached to the ballistic section of the Forensic Science Laboratory. Ngisebenzela ballistic section ye laboratory, National Forensic Laboratory. In what capacity? Senza wakho kuyini ke? I'm currently the operational team leader at ballistic section. Manje ke mina ko operational team leader ufuthi wena komkhuzi wale section. And what do your duties entail as the operational team leader? Manje yini umsebenzi wakho njenge operational team leader? My duties entail leadership and management of the operational team, Usho ukuthi umsebenzi wami ke ukuhola nokuqondisa ithimba lesenza ngokubheka umsebenzi wenziwayo. allocation of casework to operational members, Unikezela umsebenzi kwabasebenza khona lapho. review of casework coming back from operational members, Ukuthi ke ubheka ke futhi umsebenzi ovela kwabenza umsebenzi. to provide mentoring and coaching of And team members, futhi ke nokusiza ke abasafufusa ukuthi bakhule emsebenzini. and to also do casework. Futhi ke nokwenza ke umsebenzi wokuhlola. Now, when did you join the South African Police? Waqala nisenzela isiphoyisa. I joined the SAPS in 1995. Ngaqala ukusenzela isiphoyisa ngo-1995. Two years of which, the first 2 years of which I spent at visible policing. Qaleni ke ngasebenza iminyaka emibili lapha kwa-visible policing kusho ukuthi amaphoyisa asebenza emphakathini. Yes, where? That is at the Khalishiu Police Station in the Northern Cape, in Kimberley. Ngangisebenza ke eGalishiwe Police Station ese-Kimberley ese-Northern Cape. And Kuruman Police Station, also in the Northern Cape. Futhi ngasebenza ke nase-Kuruman Police Station e-Northern Cape. Yes. And thereafter? Emva kwalokho ke I joined the ballistic section of the Forensic Science Laboratory in 1997. ngo-1997 ke ngase qala ukusebenza e-laboratory ngiyajoyina ke la ngasho ukuthi ngaqala ukusebenzisana nalaba abasenza nge-ballistic futhi ukuhlola kwezibhamu ney'nhlamvu. Do you perhaps have the date and the month? Unalo usuku mhlambe nenyanga. I commenced my duties at ballistic section in 1997, February the 2nd or the 3rd. I'm not sure about the day. I think it was the 2nd or the 3rd. 1997. Ngaqala ke ukusenza ngicabanga ukuthi kwakuwumhla ka-2 kuFebruary noma umhla ka-3 ngisakhumbuli kahle kodwa kwakuyinyanga yesibili uFebruary ka-1997. I just want to show you a document that we've marked Exhibit M. Ngifuna ukuthi sibheke lapha exhibit M. If you can turn to page 4 of Exhibit M, there's a signature there. Whose signature is that? Ubani kwasayinda lapho ekhasini lesine? It is my signature, my lord. Athi mina ngasayinda lapho. And if you turn over the page, the affidavit was commissioned. What is the date of commissioning of your affidavit? Manje commission lonini ke le affidavit yakho? The date of commissioning is the 5th of September 2023. Umhla 5 September 2023. And the document Exhibit M consists of 5 pages. If you turn to page 1, Ake siyeke ku page 1 ka exhibit M. there's initial in there. Whose initials are those? Ubani wafaka ama-initials akhe lapho? It's my initials, my lord. Awami.
Yes. And the other initial is the initials of the Commissioner of Oaths. Lo munye ke waye ufaka ama initials akhe lapha kusho ukuthi Commissioner of Oaths. And on page 2, Asekhasini lesibili It is also the same, my lord. yebo kusafana nalapho. page 3, Khasini lesithathu It is also the same, my lord. kusafana nakhona lapho. and you testify that you signed the affidavit in full on page 4. Futhi yaqinisekisa ukuthi usayinde i-affidavit ngokugcwele ekhasini lesine. That is correct, my lord. Yebo kunjalo. Thank you. On the 23rd of July 2020, during the performance of my official duties, I conducted a microscopic verification on fired bullets examined by Lieutenant Colonel C. Mangena under Phosphorus case 636/10/2014 in respect of lab 217267/2014 as required by the Ballistic Standard Operating Procedures and Protocols. Joke lapha umhla 23 uJuly 2020 ngiqhubeka nokwenza imisebenzi yami ngahlola ngaphansi kwemicroscope izinhlamvu ezake zase zihlolwe uLieutenant Colonel C. Mangena ngaphansi kweleli cala iphosphorus case 636/10/2014 thina salithola salibhala njenge lab 217267/2014 njengoba ke kufuneka ngaphansi ke kwemigomo yokuhlola izinhlamvu. Maybe before you get to the results, can you give some background on the theory of identification of tool marks? Ukuthi kaphu ke ngokuthi nisenza kanjani ke uma kuhlolwa ke izinhlamvu. To be able to do microscopic examinations, comparisons, Ukuze ukwazi ukuthi uhlole bhekisisa inhlamvu ngaphansi kwemicroscope. as ballistics practitioners, we rely on the theory of identification. Thina ke abasenza lo msebenzi sisenza ngaphansi kwalo kuthiwa i-theory of ballistic examination. The custodian of which it is FT. Abaphethe ke leyo i-FT. And what does FT stands for? FT umele Association for Firearms uthiwa ke and Tool Marks for Examiners. inhlangano ke yaba ebheke izibhamu namathuluzi okusebenza ngezibhamu. So there's currently only one theory of identification which governs the work that ballistics is doing. Khona i-theory yodwa esetshenziswayo kwabahlola i-ballistic. So globally, all ballistics practitioners, they subscribe to this theory. Kusho ke umhlaba wonke kusetshenziswa yona le theory eyodwa. Just a minute. Yes. This theory is very clear as it states that when two tool marks are compared with each other, when their surface contours are analyzed and compared with each other, Joke uma ukhona ke emathuluzi amabili ahlolwayo nokuhlola ke ukuthi ke inhloboni izimpawu ezikhona kulawo mathuluzi. it states that an opinion of common origin can be made if there is sufficient agreement. Noma ukuthi ke vunyelwana khona ke umqondo ongabekwa mayelana nalezo zimpawu ezibonwayo.
between those surface contours. Futhi ke masikhuluma ke ngalezi impawu eziseleke kuloko kuhlolwayo. And it further defines sufficient agreement as a significant duplication of random marks, random tool marks. Manje uma bechaza ke baqhubekela phambili bathi ke ilapho ke kubonakala khona ukuthi kukhona izimpawu ezishiyeke izikhathi eziningana. As evidenced by the correspondence of a pattern or combination of patterns of surface contours. Manje ke kusho ukuthi ke ilapho kushiyeka khona ipattern noma ama-pattern anezo zimpawu ezishiyekile. So this surface contours, the surface contour is made up of ridges. Ukuthi la lezi ndawo lezo kuthiwa ama-surface contours kusho ukuthi amagqumana ashiyeka lapho abe yimpawu kusho ukuthi kutholakala lapho ke umehluko phakathi kwengenhla nengenzansi, valleys and peaks. kusho ukuthi ke kukhona ke la uthola khona ukuthi kukhona la ukuthola ngathi kuphezulu nalapho kubonakala khona ukuthi uphawu luphansi, which when compared the relative height of the peaks, the relative depth of the valleys, kusho ukuthi la kubhekwa khona ke ukujula nokuphakama uma seqhathaniswa, the width of the ridges or the valleys, kusho ukuthi qhathaniswa ke nobubanzi ba lamagqunyana nala ungathi khona kukhona imigojana, the relative position, so nalapho kubonakala khona ukuthi lezi impawu zikuphi. so all these are considered Konke ke lokhu kuyahlolwa before an examiner can consider whether or not an identification has been made. ukuthi ke egcineni ke lo ohlolayo ezobona ukuthi kukhona yini okungakhonjiswa. It defines what significant agreement is. Chaza futhi nokuthi isivunyelano esiphathekayo isiphi. Briefly, it states that agreement is significant when the condition of a best known non-match has been exceeded. Kuthiwa ke isivumelano ke kungathiwa singakwazi ukuthathwa uma kuwukuthi khona izimo zokungafani ezikwaziyo ukuthi sifinyeleleke. Can you just explain non-match? That is when the agreement in individual characteristics exceed the best agreement demonstrated between tool marks known to have been produced by different tools. Ke uma ukuthi ke kufinyelela la ukubonakala khona izimpawu ezingeke zawalethwa amathuluzi ehlukile. So in a question of a known non-match, what happens is tool marks that are known to have been produced by two different tools, even if it is known that they've been produced by two different tools, those tool marks are deliberately compared. Nanoma ngenzeka ukuthi kusetshenziswe amathuluzi ahlukile, izimpawu ezishiwayo lawo mathuluzi nazo ziyaqhathaniswa to seek similarities which may exist between them. ukuthi kubonakala ukuthi khona yini izimpawu ezikhombisa ukufanana. Because this is based on the fundamental principle that it is humanly impossible to manufacture two objects so that they are microscopically identical. Lokho kuncike kakhulu kulesi simiso sokuthi akwazi ukuthi kube namathuluzi athi umese akhiwe ebese efana ncimishi kuze kuyofikelela la ukuthi khona uma kuhlolwa ngemicroscope uthola ukuthi ukufana kusekho. So as a result of this, ballistics, when we express our findings and say
the two tool marks have a common origin. Manje kuma sihlola ke bese sithi ke izimpawu ezishiwe lama tools sibonakala ngathi zenziwe into eyodwa siphuma entweni eyodwa. We do not state that they are microscopically identical. Asisho ukuthi zifana ncimishi ngaphansi ke kwi-microscope. Just a minute. Yes. The finding is based on the degree of similarity. No, kubhekwa ukuthi zifanana kangakanani. Not on absolute similarity. Akusho ukuthi zibhekwa ukuthi zizofana ncimishi kungekho nowodwa umehluko. Even though the two tool marks originate from the same source. Nanoma ke kuukuthi ke lezi impawu lezi zingabe zibekwe kusetshenziswa into eyodwa. There will always be a smaller degree of dissimilarity between them. Kuzoba khona umehluko phakathi kwalezi impawu. What is important is that the degree of similarity must outweigh the degree of dissimilarity. Okusemqoka ukuthi ke ukufanana kufanele kubonwe kungaphezulu ngezinga kunokwehlukana. Just a minute. Yes. And that is the reason why in the theory of identification, FT uses the word sufficient agreement. Yikho ke lapha i-FT isebenzisa khona iphuzu lokuthi ke kufanele kube nokuvumelana okulingene. It doesn't use the word absolute agreement. Akusho lapho ukuthi kufanele kube nokuvumelana okungena kwehluka. Or total agreement. Noma isivumelano esiphelele. The theory further states that the statement that sufficient agreement exists between two tool marks means that the agreement of individual characteristics is of a quantity and quality that the likelihood another tool could have made a mark is so remote as to be considered a practical impossibility. Ke lapho kuthiwa ke ufanana ke kwezimpawu lokho kufanele kuholele ekutheni kuthiwe angeke kube kuwukuthi kwenzeke akukuthi ngenzeka ukuthi ngabe kwenziwe amathuluzi ehlukene. And just before you proceed, the document that you are referring to is this Exhibit L5, AFT Theory of Identification. Manje ke la ufunda khona ufunda ke incwadi le kuthiwa FT Theory of Identification. That is correct, my lord. Bathi yebo ngisebenzisa yona impela. So you may proceed with the explanation. Ngaqhubeka ke ngincazelo. So sufficient agreement exists when the condition of a best known non-match has been exceeded by far. Manje kusho ukuthi ukuzwana kuphuma ekutheni ukwehluka kusho ukuthi kudlulele kakhulu ekutholeni ukuthi kukhona umehluko phakathi kwezinto ezimbili ezihlolwayo. Can you explain that? Ngachaza ke lokho. As I've already explained that, even in tool marks, Njengoba sengichazile ukuthi basikhuluma ngempawu ezishiyeka ezinhlamvini that are known to have been produced by the same source. ezinhlamvini ke ezikhishwe ke ithuluzi elilodwa. There will be
a smaller degree of dissimilarity. Kuzoba khona ukwehluka okuncane okukhona. In tool marks that are known to have been produced by two different tools, Kule lapho ke esithola khona inhlamvu eziphuma ezibhamini ezehlukile. there may be a small degree of similarity between them. Ngenzeka kube nokufanana okuncane okutholakalayo. But the differences that exist in those tool marks will be significantly higher than the similarity that exists. Kodwa ke ukwehlukana ukutholakala lapho kuzoba kukhulu kakhulu kunalokhu kufanana okungabe kutholakele. So ballistic identification is essentially based on the degree of similarity, my lord. Manje uma sikhuluma ngokuhlola kwe-ballistic kusho ukuthi kuncike kakhulu ekutheni kubhekwe kwabona ukuthi-ke kutholakale umehluko noma ukufanana okungakanani. So the similarity which exists between tool marks which are known to have been produced by a single tool Manje kufanana okutholakala-ke lapho okutholakala izimpawu ezishiwe ithuluzi elilodwa. that similarity must exceed the similarity that will be found on tool marks known to have been produced by different tools. Ukufanana-ke okuse zinhlamvini ezidutshulwe isibhamu esisodwa kufanele kube nokufaka okwedlula umehlu ukufanana okutholakale ezibhamini ezithola ezehlukile ezimbili ezibe nezimpawu ezishiyekayo. And that will mean that the best known non-match has been exceeded. Kusho ukuthi-ke umehluko walezi kulezi zimpawu ezimbili kusho ukuthi kweqeke isilinganiso esamukelekayo. The theory further states that the interpretation of individualization or identification is subjective in nature. Kusho ukuthi-ke lapha ithiyori yaqhubeka ukuthi-ke ekuhloleni lokhu kugcina kuwukuthi kuncike kakhulu ekutheni umuntu ubona kanjani. Founded on scientific principles and based on the examiner's training and experience. Futhi lokhu-ke kusetshenziswa-ke isayensi futhi nokuqeqeshwa kwalo ohlolayo. I want to emphasize, my lord, that only the interpretation is subjective in nature. Ngicela ukusho-ke lana ukuthi into-ke encike kakhulu ekuboneni kwalo ohlolayo ukuchaza kuphela. The facts from which the examiner bases his opinion or his finding are objective in nature. Kusho ukuthi-ke lokho akubhekayo uma ezoletha incazelo yakhe awukho umehluko okhona kuyinto engabonwa nanombani ngendlela efanayo. Just a minute. Yes. The marks that are transferred by the firearm to fired cartridge cases and bullets, those marks form part of the objective facts. Kusho ukuthi-ke izimpawu-ke ezishiwa-ke isibhamu enhlamvini nakumagobolondo ey'nhlamvu yilokhu-ke esingathi-ke izimpawu ezingaqhekiwe. Because they are in the components of the firearm. Even if the firearm is fired by person A, it will transfer the marks that are in it. If that firearm is handed over to person B, it will transfer the same marks. Kusho ukuthi-ke uma kungatholakala umuntu oqala adubule ngaleso sibhamu kuzoshiyeka izimpawu ezifanayo nanoma kuthatha isibhamu sithathwa omunye umuntu wesibili adubule naye izimpawu zizofana.
The subjectivity relating to interpretation is brought about by the fact that the examiner needs knowledge and skill. Manje ukuchema ke kwencazelo elethwayo kuphuma ekutheni lona ke oletha umbiko unolwazi olungakanani. Needs knowledge and skill in order to interpret what is already on the exhibit, on the specimen. Usho ukuthi kudinga ulwazi ukuze akwazi ukuchaza okutholakala sekukhona entweni ehlolwayo. So that demands for training, knowledge, skill is the subjective component. Yiloko okwenza ukuthi ke ukuncika lapha ekufundisweni nasekuqeqeshweni yiloko okugcina ke kuphipheke lokuchema okukhulunywa ngayo. Because when the examiner is not adequately trained, Ngoba ke lo hlolayo le uma engaqeqeshiwe ngokwanele he will not be able to decode what is already on the surface of the exhibit. angeke akwazi ukuchaza ngokufanele lokho akubona lapha phezulu kwenhlaba. Just a minute. Yes. So that is why the interpretation is subjective, my lord. Yiloko okwenza ukuthi ke kube nokwehluka ekuchazeni ukuthi okutholwayo lapha kuyini. Yes, and this theory that you've just expounded upon, what is it called? Manje le theory osanda kuyichaza ibizwa ngokuthini? It's called theory of identification as it relates to toolmarks. Athuke lona kubizwa ukuthi i-theory yokukhomba okutholakala ke yokukhomba impawu ezishiwa amathuluzi. And by 2 marks, what is it implied? Manje kuma sikhuluma ngala mathuluzi la sichaza ukuthini? The word toolmarks is a broad term. It's not only limited to bolt cutters or screwdrivers. It includes firearms as well. Manje kuma sikhuluma ngamathuluzi asikhulumi ngamathuluzi mhlambe okunqamula ucingo nezinto njengalezo. Khulunywa nangezibhamu. Because a firearm is just a tool that is just transferring marks to a softer surface. Isibhamu ithuluzi elishaya impawu ebusweni benhlanzi. Yes, you may proceed. Ngiyaqhubeka. But before we get to your affidavit, is it correct that this theory of identification postulate certain methods of identification? Manje khuluma iqiniso yena ukuthi le theory of identification esetshenziswayo lapha usho ukuthi incoma izindlela zokusebenza. There are 2 methods that can be followed. Zimbili indlela ezingalandelwa uma zingasetshenziswa ke uma kuhlolwa. Whilst implementing the theory of identification. Uma kulokhu ke kusetshenziswa yona le theory of identification. There's a pattern matching method, Kona lo kuthiwa pattern matching method, which is also called the traditional method. okusho ukuthi indlela ke sisetshenziswa isikhathi eside. The second method is called the CMS, the consecutive matching strier. Okulandelayo kuthiwa i-consecutive matching strier. Usho ukuthi lapho kusetshenziswa ukuthi kuhlolwa ke ukufanana kwemigqa. And I must emphasize that the adherents of both methods, they subscribe to the theory of identification because we only have one theory of identification. Shuthi ke lezi ndlela zombili
Sisetshenziselwa ke ukusebenza umsebenzi wokuhlonza. So, with regard to the pattern matching approach, Mase sikhuluma ke which one did you say? pattern matching, Mase sikhuluma ngaloko kuthiwa pattern matching ukuthi uhlola ke ukufanana kwama pattern. the topographical surface of the specimen is examined. Shuthi kuhlola ke ubuso ke balento ehlolwayo. If you say, can you just explain topographical? The surface contour of the specimen. Suphakama nokwehla ke kwalobuso balento ehlolwayo. Where as I have already explained that there will be ridges, there will be valleys, Njengoba bese ngishilo ukuthi kuzoba namagqoma. the spatial relationship between those ridges and valleys is considered. Kusho ukuthi ke indlela ke obhekeka ngayo lezi igodi lezi nalamagquma lawa atholakala lapha ebusweni, The width, the height, ububanzi nokuphakama, the depth, ukujula, and the general curvature of the contour area, contour surface is considered. nokuthi ke imigodi lena ihleli kanjani. So the approach is that if I were to make an example with a fired bullet, which has 6 grooves, Mangabheka ke inhlamvu enemisele eyisithupha, the examiner, when he applies pattern matching approach, uma ke lo hlola esenzisele i-pattern matching approach kusho ukuthi ke indlela yokuhlola ke ama-pattern. if he finds, for example, 2 matching marks, Manje ke sithi ke uthola ke izimpawu ezimbili ezifananayo as a pattern in groove number 1, lapha ke kube yi-pattern ke esemseleni wokuqala on both specimen. kule zinhlamvu ezimbili. If you say both specimen, can you explain? I'm referring to the test and the exhibit from the scene. Ngisho ukuthi ke kule nhlamvu etholakala endaweni yesigabeko nale nhlamvu esetshenziswa ukuthi kuhlolwe ngayo. When he rotates the bullet to the second groove, And uma seguqula ke inhlamvu eseyiguqulela emseleni wesibili so that it is so that both of them are in perfect orientation. ukuthi ke ziqondane ngendlela ezibonakala ngayo. And he finds the surface contour on the exhibit which is similar to the one on the test. Nje abesathola ukuthi kukhona ke lapha kuhuzuka khona okubonakalayo kule nhlamvu ephuma endaweni yesigameko nenhlamvu esetshenziswayo ukuhlola ngayo, ukutesta ngayo. Which is having 3 matching marks, for example. Futhi ke ezinezimpawu ezintathu ezihambisanayo. Because if that contour is matching, Manje ke uma kuwukuthi ke lo kuhuzuka lo kuyafanana, those marks in groove number 2 will validate the marks in groove number 1. kusho ukuthi ke lezi impawu ezitholakala ke umseleni wesibili zizobe ziletha isiqiniseko mayelana nalezi impawu ezitholakala emseleni wokuqala. Sometimes we say they confirm the marks that have been seen in groove number 1. Manje sothi ziletha isiqiniseko mayelana nezimpawu ezitholakala emseleni wokuqala. Just a minute.
Yes. And when he rotates the bullet, he will continue to rotate when he rotates the bullets and he find, let's say, other 2 or 3 matching marks in the third groove, manje uma seguqula futhi ke le nhlamvu futhi athole umunye umsele onempawu ezifanayo also in the same relative position. kusho ukuthi ke futhi ke tholakale endaweni ezifananayo. Those marks will further confirm what has been seen before. Manje ke lezi mpawu ke ezintsha ezitholakalayo zizoqinisekisa lezi ebese zibonakele ngaphambilini. He will continue rotating the bullet like that until he has arrived at groove number 6. Uzoloko eguqula inhlamvu kanganjalo aze afike lapha ethola ke umsele wesithupa. And he must do the same with the lengths on the specimen. Kusho ukuthi ufanele enze lokho ke bheka nobude ke lapha kulezi inhlamvu anazo. And just explain what is a length. In the rifling of a firearm, inside the barrel of the firearm, there is a groove, there is a length. Those are they are part and parcel of the rifling of the firearm. Kuthiwa ukhona imigqa khona la ngaphakathi kombhobho wesibhamu. So the length on the bullet is actually a groove impressed area from the barrel of the firearm. Kusho ukuthi ke lolu phawu olushiwa enhlavini lushiwa ke ile misele ela ngaphakathi kombhobho wesibhamu. And the groove on the bullet, on the surface of the bullet, is the length impressed area from the barrel of the firearm. Kusho ukuthi ke uphawu otholakala enhlamvini uphawu olushiwe umbhobho wesibhamu. Yes. So at the end of the day, the examiner who is following a pattern matching approach Manje ke uma uthi umhlaziyi lona usebenzisa ke le ndlela ke yokuhlola ama-pattern, he must consider the cumulative aspect of all the marks he has seen. manje kufanele abheke zonke lezi mpawu ngokugcwala kwazo eyasezibonile. That is the totality of marks that he has seen as he was rotating the specimen. Kusho ukuthi zonke impawu azibonile ngesikhathi ke eloku eguqula ke le nhlamvu ayihlolayo. So when a consideration is made regarding the marks, for example, in groove number 1, Manje uma sekukhona ke umbono awutholile ke uma sebheka umsele wokuqala to the exclusion of the rest, kusho ukuthi ke singacabangi ngazo lezi ezinye a positive identification cannot be made. angeke akwazi ukuthi ke afinyelele esinqumeni sokuthi akhombe noma ahlonze ukuthi le nhlamvu le ayibhekile yini. But when a consideration is made with regard to what has been seen in all grooves Kodwa ke and lengths, uma seletha ke umbono ukuthi usebheke zonke yonke lemsele ekhona seyinhlavini, a positive identification can be made. uyakwazi ukuhlonza ngokufanele. Just a minute. Yes. In CMS, consecutive matching striar approach, Uma senzise ke i-CMS le ekhombisa ke izimpawu ezilandelana ngokufanayo,
when marks from a 3D source are considered, manje kuma khona ke izimpawu ezishiwe ngathi indawo namagquma nezigodi, a minimum of 6 consecutive matching striae must be attained. kusho ukuthi kudingeka izimpawu eziyisithupha ukuze kukwazi ukuthi kuhlonzwe ngokufanele, to make a positive identification. ukuze ngempela kutholakale ukuhlonza okuphelele. These 6 consecutive matching striae must be in a single group. Kusho ukuthi ke le migqa ke le ebonakalayo ifanele ibe seqembini elilodwa. If a consideration is made from 2 groups, Uma sekubhekwe amaqembu amabili ale migqa, I'm now referring to two groups of consecutive matching striae. ngisho ukuthi ke amaqembu amabili emigqa elandelanayo ngokufananayo. Each group must have a minimum of 3 consecutive matching striae. Kusho ukuthi ke umsele uwodwa kufanele ube nezimpawu ezintathu ezifananayo. In 3 dimensions. Kusho ukuthi sifana ngobude nobubanzi. Can you just explain 3-dimension source? The marks are seen, the height of the marks is seen, the depth of the mark is seen. Kusho ukuthi ke ukubhekwa ke ubude nokujula kwale zimpawu, The width of the mark is ububanzi visible, bale zimpawu, and the size or the length of the mark is visible. kushukene nobude bale zimpawu. When the examiner looks, when the examiner examined a bullet which is under a microscope, Uma ke uhlola inhlamvu ngaphansi kwe-microscope, that viewing will be in 3 dimensions. kusho ukuthi ke uma ebhekile uzobona ke ubude nokujula nokubanzi. So further, the CMS requires that in respect of marks from a 2-dimension source, Uthe ke i-CMS ke isho ukuthi ke uma kubhekwe izinto ezimbili mayelana nezimpawu ezitholakala ebusweni behlamvu, if marks from a single group are considered, ke uma ukuthi khona iqembu elilodwa lezimpawu elihlolwayo, there should be a minimum of 8 consecutive matching striae. kusho ukuthi kufanele kube nezimpawu ezifananayo ezingaba isishiyagalombili. If 2 groups are considered in 2 dimensions, Uma ukuthi ke khona amaqembu amabili ahlolwayo ngama-dimension amabili, there should be a minimum of 5 consecutive matching striae per group. kusho ukuthi ke ngayinye iqembu lifanele libe nezimpawu ezinhlanu ezifananayo. The difference between the CMS approach and the pattern matching approach Mehluko phakathi kwe-CMS indlela yokubheka ekuthiwa i-CMS ne-pattern matching is that the CMS sets a minimum threshold in terms of the number or the quantity of consecutive matching striae. kusho ukuthi i-CMS ke kukhona ke isilinganiso esibekayo sokuthi izimpawu ezikhombisa umehluko noma ukufanana zifanele zibe zingaki. The pattern matching system does not have a minimum Manje quantity. ngapha ku-pattern matching la kusho ukuthi kuhlola ukufanana kwama-pattern, hayi akuna silinganiso esidingekayo. That is why the CMS is called the line counting method. Manje yikho ke kuthiwa ke i-CMS yona indlela yokubala imigqa. Another difference is that the CMS
will follow the same approach of looking for marks around the whole circumference of the specimen. I-CMS ke yona izoloku ibheka kubo bonke ubuso benhlamvu ukuthi ayikho yini impawu ezitholakalayo. But when a final consideration is made, whether or not the two tool marks originate from a common source, Manje kuma kugcineni kuma sehlaziya ukuthi lezi mpawu lezi zingabe zilethwe yithuluzi elilodwa. the focal point with regard to compliance with the criteria that I've just outlined, the focal point will be at a specific area of the exhibit. Ukuthi ke impawu ekuzoqonda ngqo kuzona zizobe ziphuma endaweni ethile ya lento ehlolwayo. So the limitation is that a consideration cannot be made like in pattern matching, because pattern matching, you are able to consider what we have seen in group number 1, Angeke kufanele na ku pattern matching uma usebenzisa lokuhloza ama pattern uyahlola okutholakale emseleni oqala and the rest of other groups, nokuthi ke kule eminye imsele kunemigqenjana and consider the totality of marks. ebese ke ubheka ke zonke lezi impawu ekhona ukuthi zihambisana kanjani. In CMS, you should be able to get 6 consecutive matching stria at a particular area. Manje ku-CMS ke uma ungabheke nje ukuthi ungayithola yini imiga eyisithupha etholakala endaweni ethize. Just a minute. Yes, or to the exclusion of the other areas, Ungabheki ke nezinye indawo because the total sum of marks cannot be used. ngoba ke akusho ukuthi impawu zonke ezikhona kuyaphoqeleka ukuthi zisetshenziswe. Even if a consideration in terms of CMS is made in 2 groups, Nanoma kuthiwa ke ukuhlaziya lokhu kusebenzisa CMS kungabe kusebenzisa ke amaqembu amabili. that will also be in respect of a very small limited area Kusho of the ukuthi ke exhibit. nanoma kusetshenziswa lokho kusobe kusetshenziswa nje impawu ezitholakala endaweni encane ya lezi nhlamvu ezihlolwayo. Everything that was seen must be disregarded for the purpose of counting. Manje konke ke kufanele ungabe kuboniwe kufanele kunganakwa ngenxa ukuthi ke kufanele kube kubhekwe ikakhulukazi ukuthi izinto ezibalayo zingaki. So currently what we use at ballistics, my lord, Manje into esibheka kakhulu ke lapha kwa ballistic we are still using the old traditional pattern matching system. sasenzisa ke yona ke lendlela yokubheka ama-pattern okufanana kwawo. And that is also embedded in our procedures. Nakho ke lokho ke kubhaliwe endleleni ekusetshenzwa ngayo. Our procedure, however, also acknowledges the existence of CMS. Kodwa ke nendlela esenza ngayo iyamukela ukuthi kukhona indlela ekuthiwa i-CMS. Since the 2 systems are not mutually exclusive, Ngoba ke lezi zinto ezimbili indlela izinqubo ezimbili zokusebenza azicwasani. just a minute. Yes. because both of them subscribe to the theory of identification. Ngoba zombili ke zisebenzisa yona le theory yokuhlonza. Which means that if one has used consecutive matching stria approach is also fine. Kusho ukuthi umuntu omunye usesenzise indlela yokuhlola ke imigqa efananayo nakhona lokho kusalungile. The pattern matching is also fine. Futhi ke nokusebenzisa ke ama-pattern ahambisanayo ke nakona lokho kuyamukeleka.
Both of them are well-researched methods. izindlela ezihlaziyiwe zombili. There's extensive literature on both methods. Kulezi indlela ezimbili ezisetshenziswayo kunezinto eziningi ezibhaliwe mayelana nazo. And on this article that you've just referred to, triple L in brackets 5, is there a reference to both methods of identification? Manje lokho ebesikhuluma ngako kuyavela yini kule lombukiso lo osukhulume ngawo. If you look at page 3, Ake sihlole lapha ekhasini lesithathu. Of what? of exhibit triple L in brackets 5. Triple L5. Yes. Let us see, we did not take the normal short adjournment. Can we maybe take the normal short adjournment?